KwaKhambule. Hey morning nkosikazi. Sengihlangane lokhuzalo umfundisi wakho la egarage njoba ngiyothenga iphepha. Ubani uthi angikhonzile kakhulu, angikhonza kakhulu kuwena. Awu kodwa Khambule. Kukangaki ngikutshela ukuthi yeka lento yakho yokuthi uphuma uyobona umphakathi ungawugqokile ishirt notie. Buka nje manje usuhlangane nomfundisi ungiphaqa phambi komuntu obaluleke kangaka. Umfundisi ubolana nawe ungaligqokile ibhantshi. Hayibo ngaze ngifaka utie ngiya la egarage. Hayi nkosikazi musukudlala ngami hawu. Uyabona indlela ogqoka ngayo iyona enciphisela usinda amathuba ukuthi athole umendo. Fanele manje uphuma uhamba la emgaqweni babona abantu ukuthi sahamba isiqhumama sahamba isifundiswa. Manje mungabe uphuma nje ubali ngempela ongahamba aphindele ekhaya etshela ingane yakho ukuthi ayiyona obona usindi. Khambula fanele ukhumbule ukuthi thina siyahlonishwa kule society. Hayi. Umphakathi wala uyasihlonipha thina. Lalela akake siyeke lento ngoba ngeke siyise ndawo. Kunuka kamnandini uphekeni lapha. Hey. Hayi phela baba uyazi ukuthi mina ngiyathanda ukuphekela umndeni wami. Ayikho into engijabulisa njengaleyo. Hawu ishuluphile. Uyazi nje uma ngicabanga ukuthi kunabantu besifazane abangakaze bakenjoye nje ukuba umesisi. Njoba mina nguMessis Khambule Monday to Sunday without a break. Yazi ungashadi baba kunjengesifo esibuhlungu esikuphatha sikudle wedwa ngaphakathi. Futhi ngcono nokungabi namazinyo nokungabi namkhonyana. Awuqede lapho. Sengiyafa iphango hey. Hayi kulungile baba sekuyalunga. Hayi baba. Pheke kamnandi kakhulu namhlanje. Ngiyakwazi ke uyalishaya ibhodwe. Hawu yazi ubani yena. Namphoka kwakho baba. Kwangathi kwangafana naloko okunuka kahle. Awunayifakela amaqanda nama sausage. Mina nganikezwe nje leli phalishana. Kwenzakalani ngempela? Baba. Uyazi ukuthi iphalishi lona elihealth. Futhi ke mina ngezwe ngawo ukuthi nina nisakhuluma wena phekela iphalishi 3 times a day. Angazi ukuthi usuxakwa yini uma ngikuphekela iphalishi. Phela nkosikazi iphalishi sasilidla 3 times a day ngoba sasingenakho ukudla. Hayi ukuthi ngoba sasilithanda. Manje akwazi uzongidlisa iphalishi. Ukucengile ukudla kugcwele indlu. Kodwa nje ngingithanda uzolidla uliqede lelo phalishi. Cindy? Yazi nkosikazi. Uzolidla leli phalishi uyazi. Morning Dad, I'm running late. Cindy. Morning. Wazohlala phansi. Yes. Ma, I'm gonna be late for work. I'll just skip breakfast today. Akho breakfast ozoskipha weSindy. Uzohlala phansi. Ufuna ukuthi umhla uthola umkhonyana, athi umkhonyana wena wawungadli la ekhaya. Fanele udla ama sausage ukuze umkhonyana azi ukuthi wena ama sausage wawaqala umncane, ayikho inhlobo sausage ongayazi. Angifuni umkhonyana athathe advantage ukuthi hayi ingane yakaKhambule iqale ngami into esithiwa sausage. Buza nangubaba wakho, ungihlonipha kangaka nje. Uyazi ukuthi ayikho into ayizongimpressa ngayo, ayingekho inhlobo yesausage engingalazi. No impela wayise ehambe kakhulu edla ama sausage. Wayise ehambe kakhulu. Cela usikhulekele baba sibusise ukudla. Nkulunkulu nomusa ngicela ukuthi ubusise leli phalishi engilidlayo. Bese uzobusisa naloko kunginukela kahle abakudlayo. Manje ukuthi wena phakathi amen. Baba amen. Baba. Musu kuzochitha isikhathi saNkulunkulu kuneyinkinga eziningi kabe emhlabeni. Ukudla la ekhaya kugcwele ama fridge kugcwele amakhabethe. Uzothandazela into esiyidingayo la ekhaya. Okay, nkulunkulu nomusa bengicela ukuthi ubusisele undodakazi. Siyabusisa undodakazi ukuthi akathi mephuma la endlini ukukhala amakhwela. Ukukhala amahuthi. Avela beyisibunge kubantu. Ngiyamkhulekela kakhulu nkosikazi. Ngingagcini lapho undodakazi mengimkhulekela. Ebese ngikhulekela ukuthi abe nezingane ezimbili umfana nentombazana. Athola umkhwena azomshada ukuze yonke into ihambe kahle. Amen. Amen baba. Aliyashaya iphalishi lakho. Lithini iphepha la namhlanje ke baba? Hayi. Yawo iphepha lamba kahle yabona ngilehlisa ngephalishi. Hamba kahle kakhulu. Nabakhuluma ngeimbuzi kuthiwa imbuzi zala eKZN zikwi-strike zithi seyihlatshwe kakhulu. Angeke ngiyiphekise imbuzi. Phela ayikho into ehlaba njengendoda yomZulu. Hey yahlaba indoda yomZulu. Sihlaba impela samaZulu. Ihlaba kujatshulwe, ihlaba ekukhala.
Imake yahola nje indoda yomZulu into yokuqala yenza iyahlaba. Yabona nasemsebenzini iyahlaba. Uwini lot uyahlaba. Akithi manje ukuhlaba into ebalekile. Nansi abantu into abayaziyo ngoba umuzi ukuzume nje umuzi kuthiwa cha lo muzi umile kumele makuhlatshwe. Sihlabela ukuthi imizi ethi iqine. Ngoba phela umuzi ekuhlatshwayo kuona uyawubona. Kanti nomuzi ekungahlatshwa kuona futhi uyawubona. So-ke manje kubalulekile ukuthi umuntu awahlabele amadlozi ukuze yonke into ihambe kahle. Ngiyababona nalapha enkantolo ukuthi yini lo ishiye lapha nkosikazi angithi kuyilokhuzane amaqanda lawo amhlophe ayinto ehlukene. Baba ngiyangibona nalapha abantu befika enkantolo ngibona ukuthi lo uhlabile. Umbona ngeconfidence. Ingakho noSindi nje ngeke ngimthandazele ngimbeke emkhulekweni ukuthi athole umkhonyana oyokwazi ukuhlaba. Ngoba ngifuna isingene ehlazweni. Thundodakazi usebuyile emendweni ngoba umkhonyana ubengahlaba. Okay mama, no baba yazi ngilate for umsebenzi namhla. No, akuyakuhlula lokudla. I love you ma. Dad. Balekile ukuhlabela amadlozi. Bye mom. Baleke kakhulu ukuhlabela amadlozi. Ngaliza kahle bathi ake ngilokhuze nami la i-appetite singiphelele. Ngidinga ukuthola amanzi. Hayi. Wathi ngithi ukuthola amanzi kancane la nkosikazi. Hey. Ungaphuzi amanzi amefridge weKhambule. Okay. Uphuza wompompi. KwaKhambule.